Angiphinde futhi ngibingelele kusayimi futhi umfowakeshe. Hayi ngeke ngayikhuluma ke le ndaba yokuthi ingoma ezokhishwa umdumazi emva kwale video yenzekile encoma umlaba embulele enyanga utshwala ukuthi uzokhipha ingoma enamandla kakhulu. Hayi ke akacicizanga akusevele wahamba wayo recorder akusahambe wayokhipha entsha futhi ingoma ke izophuma kule album ayithe vele uyikhipha ngomhla ka27. Hayi futhi soyilindele ngoba ayi ngiyezwa ukuthi mina uJulodo luza la uJulodo. Hayi kodwa ke usungayilalelela ke mlaleli ke uzwe lokho okuncane sikutholile kwivideo kufishanyana sikuzwile esase studio sa recorder ingoma okuningi usungakulindela mhla isiphuma ke abasegola bayoyithola kuqali ke asazikela kuma digital stores ukuthi uyotholakala nini kodwa ke siyothemba ukuthi sithi kwizingela siyithole lenyamazana ngoba hayi ngathi izoba hit. Engacela ukuthi ukwenze ukuthi subscribe to Umlaba Media, share, comment.